Siyabingelela bakwethu egameni likaJesu. Khulumayo umfundisi uSibiya Christ New Ministries International lapha eMoy River KZN. So besiqala isifundo sethu lana sikhuluma ngendaba ngama generational cases. Isiqale ke sizizukulwane what we call generational cases ngesingisi. So ama videos lawa ambala sikhulume nawo nje bese ke sabheka ukuthi umzalwane uyadinga yini ukuthi mase sindisiwe adile nesiqalekiso ebese operator isiqalekiso bese operator empilweni yakhe angakasindiswa angakamkhetha uJesu ngamagama. So I just want to add amaphuzu ambalwa lapho sakhuluma indaba le, because we know the reality of the situation. Ngithi mina yazi ngiyayithanda into ukuthi umuntu bengifundisa into engikhombise ukuthi practical masekuthiwa lento engiyayiphila iphileka kanjani. And le ndaba yeqalekiso bese sishilo ukuthi abantu siyabona nje sibaningi abazona sibaziyo, some of them are friends, some of them our relatives, some of them are colleagues abasindisiwe bamthanda uJesu, but mebheka impilo yabo there are signs of ama generational cases. Singakuphika lokho. It's not because mhlambe abalazi izwi ngokwanele, it's not because abazazi ukuthi bayedala ezitsho kuKristu, it's not because banesono, but it's because kunezivumelana ezenziwa ngabo bangakasindiswa, kunezivumelana ezinamagunya namalungelo phezulu impilo zabo ezenziwa yibo enezinye ezenziwa abazali babo, ogogo babo, okhokho babo. So those things still stand. And they have to be addressed. I think one of the points that engazama ukuyiveza kakhulu the last few videos ukuthi isivumelwano asivele sishabalale singaka addresswa. Umuntu osenzile angazange asaddress, sisamile, sisinamagunya namalungelo phezulu impilo yakhe. You need to understand that. For example, let me just take one example. Uma ufunda eBhayibhelini uyofunda indaba kaPetro ukuthi uPetro waphika uJesu kathathu, wathi angimazi, washo waphika kathathu. Now uthola uJesu manje masevukile ekufeni, iBhayibheli yazivezela futhi if ufunda evangeli, the gospels, ukuthi uJesu, one of the things azisho Petro yangithanda na wakusho ngakhe kathathu. And why, when you understand ukuthi why uJesu benza lento le, you understand ukuthi uJesu was trying to cancel lokuphika kukaPetro ukuthi amphike kathathu. That was the reason why uJesu ebeyenza leyo nto leyo, athi Petro yangithanda na. Even uPetro benga understand ukuthi ukuphika kwakho uJesu ngamanye amagama wamrenounce uJesu kumphika, ibiza ngesingisi sibiza ngerenunciation, ukuthi umphike umuntu. Amagama anesisindo. uJesu understands imithetho kamoya ukuthi amagama anesisindo awuvele ukuthi uJesu ngiyamphika and kuphelele lapho. Uyamphika ngokusho amagama lawo, you are usuke ubulala ubudlelwano nawo, i-relationship ubudlelwano nabo noJesu. So uJesu mathi Petro uyangithanda na, which is Peter, do you love me? Feed my sheep. Lapho uJesu ezama ukuthi njengoba uPetro amphike kathathu, manje sokumele amvume kathathu ukunalifya, ukubreaka lento uPetro ayishilo. Na uJesu azange athi hayi uPetro lento leya usho ngingakafi njengoba sengivuka ekufeni, manje lento ayisho Petro ayinasindo, ayinamsebenzi, it doesn't matter, kuphelile kudlulile lokho. No, endaweni kamoya amagama awashilo uPetro ephika uJesu amile, anesisindo. If anesisindo, and uJesu understood that. uJesu understood spiritual laws, imithetho kamoya nama spiritual principles, izimiso zikamoya, and ebe operator kanjalo. So we need to understand bazalwane, i-serious lento, i-serious kakhulu, i-serious ngendlela yesimanga lento le yemithetho kamoya. And number two, I also want to ngiphinde leli phuzu leli ukuthi
konke uJesu senzele kona accessa sikuthola sikwazi ukuthi singene kuko enjoy siphile kuko ngefaith ngokholo. So ngokholo lwethu ifaith yethu iyona esinikeza amandla ukuthi sikwazi ukuphila kuzibusiso noma umsebenzi ophelele kaKristu, because uKristu, for example, abazalwane banasi isithelo uKristu usinikezele isithelo sokuthula, isithelo senjabulo, kodwa banakhona abazalwane abanganako ukuthula because ngokukholwa kwabo abakangeni kuleyo nto leyo yokuthula. Bakhona abazalwane abanganako ukuthula, abanayo injabulo because ngokukholwa kwabo abakafika ezingeni la bangena kuleyo nto leyo, befinyelela kuleyo nto. Some of them disobedient. So it's not as much as uKristu wenza umsebenzi ophelele, but kukhona indima nathi nje abazalwane kumele siyidlale. So as much as uKristu wasihlenga kwiqalekiso, so uma simelana nesiqalekiso, simelana nesivumelwano esenziwa ngathi abazali noma esenziwa yithi sisaphila ezonweni, we lokho sikwenza based on lento uKristu esenzeleyo nesiphambanweni. So isebenza kanjalo lento, isebenza kanjalo. So abazalwane bafundisa ukuthi hayi uma usindikhetha uJesu hayi okudala kudlulile, yes, emehlweni kaNkulunkulu, embusweni wokukhanya kudlulile, but in terms of izivumelwano esazenza now, because okudala kudlulile, sesingathatha lokudala lamandla ukuthi okudala kudlulile sisebenzise kona lokho ukumelana nezivumelwano esazenza nesitha noma izivumelwano esenzelwa zona ngesitha, because sinamafa not only in Christ, even nemndeni yethu sinamafa kamoya. Emndenini kuKristu sinamafa kamoya. Sinamafa, we have a spiritual inheritance kuKristu. We also have a spiritual inheritance with regards to imndeni lazalele khona sinamafa emndenini yethu, amanye mahle amanye mabi. If ubaba, for example, was serving uNkulunkulu, ngizoba namafa amahle endaweni kamoya, because ukuthi ubaba uthembekile uNkulunkulu. There is ithembiso uNkulunkulu ayishele ezweni lakhe ukuthi uma abazali beseva uNkulunkulu uthi yosindisa imbewu yabo, yabona, the seed of the righteous will be saved, yayibona lento leyo. So if le ingane lelo ingane elikwazi ukuthi ziphile kulo ngenxa yemsebenzi emihle enziwa abazali. So we have also a spiritual inheritance, a spiritual heritage, amagugu amafa kamoya ekhaya namafa kamoya even kuKristu. And we have to understand that. So lamafa kamoya esathola ekhaya engekho right ke, engekho right, lawo kusimele simelane nawo ngegazi likaJesu, simelane nawo based on amandla kaKristu okuhlengwa esiqalekisweni, yabo. But iqalekiso will not automatically cancel themselves. Iqalekiso will not angeke vele inyamalale njengoba usindisiwe. Ivumelwano zimile until umuntu wenza isivumelwano address ezivumelwano. I hope yazwakala bakwethu, I hope yazwakala ngempela ilula. So sesikubhekile ke lokho. So I just want to emphasize ukuthi yonke into esinayo kuKristu sithola ngokukholwa. We have to take sikhuluma amagama efaith. It's one of the ways of activate ithembiso zikaNkulunkulu, and noma sithatha inyathelo zefaith, it's one of the ways ukuthi si activate ithembiso zikaNkulunkulu, the promises of God. Okay, yebo. So angiphinde naleli phuzu that I think is very important. Isenzo nesenzo senzayo sinemthelela embusweni emibili, imbuso wokukhanya nembuso wokunyama. Uma uwenza isono ungabuyisana noNkulunkulu, yes, and God will forgive you, angakubaleli. But now you also have to deal nemphumela yesono sakho. Izinye zona zinemphumela, asipheli nje ukuthi hayi ngibuyisana noNkulunkulu, uNkulunkulu angixolela wangihlaza igazi likaJesu, ngivumile isono sami, uyayibona nto leyo. But ezinye zona kumele even to deal with the consequences yaleso sono, imphumela, the results yaleso sono, kuze ukhululeke ngokweqiniso ngokwempela. Sikhulumileke ngale umzekelo we-fornication. Ngiyazi ke mhlambe abazali abaningi abasajayele ukuthi lento lekhulunywa ngayo emabandleni, but ke it's very relevant because imphumela yakhona miningi
It's not just ukuthi ngidlale nomuntu nje ngidlale nomuntu ngatshala imbewu yami kwaphelela lapho ngasijabulisa kwaphelela lapho. There are consequences to fornication, very spiritual. Imphumela nje engemihle mangabe lento le sono lesi uyasenza. Fornication ke ngiyathemba sonke sesiyazi definition yakhona because angiqali ukulisho ligama. Okay, so now I want to look at indaba ukuthi okay, uma umKristu sesindisiwe, umKristu sesindisiwe, kuyenzeka yini ukuthi aqalekiswe? Ukuthi is it possible ukuthi umuntu osindisiwe osongumzalwane osizalwe kabusha isidalwa esisha unobuhlobo noKristu ukuthi kube nesiqalekiso phezu kwempilo yakhe? Okay, ake sithi ke for example ukuze umzekelo wami ube ngenze belula. Okay, bengifornicator ngakasindiswa, bengifeba, okay, bengilala ngakasindiswa nabantu engashadanga nabo. Okay, ngasindiswa manje, sengisindisiwe ke, sengadila ke nale ivumelane lezi benginazo nalabantu laba kade sengilale nabo, ngoba phela ngokumthetha kamoya labantu laba ngibashadile, ngimunye kanye nabo ngenxa yesenzo socansi, ngimunye kanye nabo. Right, let's say okay, I deal with that, ngiyakhuleka ngidile ngibadivorce endaweni kamoya, and you have to do that because if you don't do that uzohlusha imoya yenkanuko, uzohlusha imoya pornography, uzohlusha imoya efebe, uhlushe inkumbulo, ama-memories, because lo muntu lo sasemunye nayo usazomkhumbula umlangazelelo lo muntu lo, because endaweni kamoya nisasemunye nilale into esibiza ngegoda nomphefumulo yethu soul time. So ake sithi sengikwenzile ke lokho, ngidilile naloko ke ngadila naloko, mangabe nginengane engayiphika ngabe ngayivuma lengane lezo, ngabuyisana nje ngenza konke ubulungiswa kumele ngibenze sathi ndlami kuze umbuso obumnyama ngabikho into oma ngayo ukungisola. Right now the question is, njengomzalwane ake sithi ke manje sengisindisiwe, ngiphinde ngiyalimala futhi, ngenzeka ngi-entertain isono, angikade imicabango yami, angikade izinto engiyibuka ngamehlo ami, angikade izinto engilalela ngendlebe, ngicabanga noma yini, ngibuka noma TV efonini, ngigcine sengilingeka sengibuka ipornography, kukhule nalapho ipornography leyo ngingaguquki, ngimelana naleso sono, ngisiresiste, kugcine sekufike la sengibuyela khona, ngiqale futhi ngilale nabantu besimame engashadanga nabo. So ngiphinde ngiyabuyela ngiyafornicator. Now ithini into lapho? Okay, Nkosi ngixolele, Nkosi ngifornicate, ngicela ungihlanze igazi likaJesu, noma bese kuphelele lapho. The question is, ithini imphumela lapho? Sengisindisiwe manje. So that's what we want to answer manje, ukuthi umzalwane kenzeka ukuthi aqalekiswe yini. Okokuqala, let me even say this, maybe ngiphuze ngazange ngilenze before. Uma ngifornicator kanye nabantwana bami, because abantwana baphakathi kimi, so ongikwenzayo ngikwenza kanye nabantwana bami. Yingakho abantwana abazalo babe befornicator angazange adile neziqalekiso ze-fornication. Labantwana labo bazozala kunamathuba aphezulu, kune-tendency, kunamathuba aphezulu ukuthi bafebe kalula, nokuthi usathane futhi insathane abahe kakhulu ukuthi baphinde isono besenzisa ubaba wabo, because ngisikhathi ngifeba bengifeba baphakathi kimi, isikhathi ngifornicate bengifornicate baphakathi kumina. Amagama, for example, unale verse mfundisi fanele show, yes, iBhayibheli mufunda incwadi yabaseHebrew chapter 7, lithi lesikhathi uAbraham ekhokha ishumi noLevi naye wayekhokha ishumi. Amagama, lesikhathi uAbraham enza isenzo sokhokha ishumi, angikhulumi ngishumi ke, angikho lapho, but kune principle, kune smith esivelayo lapho, kune spiritual principle evelayo ukuthi uma uAbraham many years, mhlambe 500 years before isizwe sakaLevi sibeka kuyiposition ukuthi baseve tempelini njengabapriest, kuyiposition yabapriest, kuyinkonzo yabapriest. Lithi iBhayibheli lesikhathi uAbraham ekhokha ishumi nabo bekhokha ishumi. Ngamagama, lesikhathi uAbraham ekwenza lokho nabo bekwenza. So ithini iprinciple? Uma ukwenza into nabantwana, i-generation imbewu phakathi kuwe nayo iyenza, that is a spiritual principle. So ungacabanga ukuthi uma wenza okubi kuphelela kuwe, leyo nto leyo iphinde itheleleke nasenganeni zakho. So
ingakho lo somthetho wokutshala nokuvuna uyasebenza, whether uyathanda uthanda uyasebenza, because ngokwenza lezi zinto lezo nabantwana bakho bayenza impela, abantwana bakho bayenza impela, believe it or not, abantwana bayenza impela bangakafika emhlabeni, bazalele kulesi simo leso. So kulula noSathane ngoba uyazi imuva lethu, yazi imndeni yethu, izono zasekhaya, izono bezenzo baba umkhulu baba kamkhulu. Kulula uSathane ukuthi umehlasela, ufuna ukuhlasela umndeni, azi ukuthi akaqale kephi, because uyabazi ukuthakathaka bala ekhaya, izono ipattern eli-negative lala ekhaya ekuyilona amangalo isikhathi esiningi. I hope you understand. This is very important. You have to understand ngemthetho kamoya lo, because izinto lezi ezibalekile. Mangabe baba bephusa nengane chances are very high ukuthi ingane nazo zinoba ne tendency yokuba attracted ukuthi zisondele kulesono lesi sokuphuza, because lento le iyeziqaleza ukuyenza ziphakathi kubaba. Okay, I hope we understand that. So asibheke lento ke le ukuthi uma umuntu uma umzalwane sisindisiwe, does it uyakwazi ukuqalekiseka? And the answer is yes and no. Again, impendulo it is yes and no. It depends, okay? And ngizozama ukuchaza ukuthi why ngithi it's yes and no. All right. Okay. So uma asiqale ukuthi mhlambe ke ukuthi why ngithi yes. Number 1, umuntu angasiqalekisa yena umuntu. Uyakwazi ukusiqalekisa ngamagama. I hope you know that if imelithi iBhayibheli, you will have what you say. Mufunde incwadi kaMarko chapter 11 verse 24, lithi you will have what you say. Kusho ukuthi mangikhuluma emagama asiqalekiso phezulu impilo yami, lamagama lawo ngiwasho ngithukile, noma ngiwasho ngowakholwa, ngiwasho ngokukholwa noma ngokuthuka. Mangithi ngokukholwa ngisho ngefaith, mangithi ngokuthuka ngisho ngefear. Ifear nefaith ngamagama into eyodwa. It's just like mangithatha imali. Do I have coin la? Lord, ngicela ukuthola icoin. Nangu, okay, ngithola 10 cent. So nangu 10 cent. 10 cent lo une heads ne tails, but icoin eyodwa. So injalo ke ifear nefaith, ukukholwa nokwesaba. So ukholwa is faith, ukwesaba is fear. Lezi zinto lezi, they are the same thing. It's just that ukholwa it's kusebenza esayidini kusebenza esayidini lokukhanya, noma ukholwa sekusebenzisa uma sithi sikhuluma ngoNkulunkulu most of the time. But if fear is exactly the same thing, ifana ngokholwa. Uma into uyisaba kusuke unokholwa ukuthi into oyisabayo izowenzeka noma izofezeka. Angazi mina ngithola yini. So if fear is kahle kahle ukukholwa emandleni kaSathane. If fear uzukholwa emandleni kaSathane. If faith uzukholwa emandleni kaNkulunkulu. Uyayibona lento le, but they are the same thing and they operate ngama principles ngezimiso ngemithetho efanayo. Okay, you need to understand that. You really need to understand that. Okay, so umzalwane angaqalekiseka, number 1, ngolimi lakho. Ulimi lakho, you can use it against yourself. Use it against yourself. Wena kube wena khuluma isiqalekiso phezulu impilo yakho. Number 2, amunye umuntu angakhuluma isiqalekiso umuntu ombeke endaweni ebalulekile empilweni yakho. Ngamagama umuntu onegunya phezulu impilo yakho. Lokho ke kuhamba ngokolwazi. Ake sithi manje angithi khona labantu sibabiza ababiza ngabazali. Okay, khona abazali benyama, bazali benyama. Sithi ingane usindisiwe, right, usemncane, maybe you 10 years 12 years usindisiwe. Umzali wakho athi wena uhlezi usidaka njengobaba. Isiqalekiso leso esingacishe sifeze ngempilweni yakho empilweni, ngoba sikhulunywe umuntu onamagunya namalungelo phezulu kwakho. Ngamanye amagama umuntu okumele usubmit ngaphansi kwakhe njengomzali. Ngikhuluma ngomzali wenyama ke lana ke. I've also heard abantu bathi ke nalabo abantu abebiza ngama spiritual parents, o spiritual mother no spiritual father, ngike ngezwe bathi nabo ke uma bekhuluma isiqalekiso phezulu komuntu siye senzeke ke. Okay, if mangabe lokho kuyenzeka, why does it happen? Kanjani ukuthi umfundisi wakho akwazi ukuqalekisa umfundisi wakho noma spiritual mother no spiritual father wakho, and lesiqalekiso leso sifezeke? It's by the principle of authority, ukuthi umuntu ongaphezulu kwakho, umuntu omnikeza igunya, umuntu othoba ngaphansi kwakhe,
by ngendlela imithetho kamoya isebenza ngayo, they can speak isiqalekiso sikhosisi phezulu impilo yakho sifezeke. Now lapho ngikha phezulu ngiyandlula, angifuni ukukhomenta kakhulu lapho, leyo topic sevashela ngelinye ilanga. I'm just bengibeka nje izizathu nje kakhulukazi lo spiritual mother, spiritual father, ngamele siyijulele ngempela siyibheke ukuthi okay kuze kufike lapho ukuthi ukhuluma isiqalekiso kube kwenza njani nanani. I'm not saying ukuthi ngithi lento leyo yinhle ngivumelana nayo noma ngimelene nayo, because it's any topic on its own. Bengisho nje ukuthi i-principle bengizama ukuyiveza ukuthi umuntu wena ozithoba ngaphansi kwakhe omnikeza onegunya nelungelo phezu kwakho, uma khona amagama angaba anesisindo, angagcina efezekile amagama lawo, okay? Angenza izinto zenzeke noma avimbe izinto ukuze zingenzeki, okay? Alright, but into yabigxile kakhulu kuba azali abazala ingane, okay? Now let's say ke ike yenzeka lento leyo ukuthi ke umzali akhuluma amagama asindayo phezulu impilo yakho, amagama esiqalekisa, amagama avimbayo, abambezelayo, noma amagama okuhluleka. Sengisho umzali okuzalayo manje sithi ubaba wakho besidakwa ke uma wakho ngelinye ilanga ucikekile, wena ugangile, wathi uma wakho athi kuwe, hey, angeke ube yilutho empilweni, uyofana njengobaba wakho. Uyabona lento leyo. So my advice to you, and manje usithola usesimeni lana manje izinto azenzeke empilweni, but uyazama kulunga, ubona lokho ehluleka lokhu uma akhuluma sisemncane, mhlawumbe kushona 8 years, una 8 years ugangile, uma icekekile, yabona beyijozene mhlawumbe lolo suku lolo bengekho right emoyeni, wayenza into emcikayo na wakhuluma lawo magama akhe, and manje usukhulile uyabona ke izinto zakho azilungi. No, awudingi ukuthi uyesangomeni, awudingi ukuthi enyangeni. All you have to do, wena ukhenselela amagama akhulume uma wakho ngokuthi ukhuluma amagama esibusiso phezulu impilo yakho. Remember, the person who has authority over you ngaphandle kwaKristu, because Kristu umzalwane uyena ophethe i-authority evala onke ama-authority, okay? But ngaphandle kwaKristu, second to Christ, umuntu one-authority over your own life and who has amandla okhuluma isibusiso nesiqalekiso is you yourself. Your own tongue is the one that has the most authority over impilo yakho, okay? Akhona mangiyazi iBhayibheli ithi khona amanye amalwimi noma ezinye ilwimi ezikuvukelayo, ufunda Isaiah 54 verse 17, any tongue that rises against you, okay? But your tongue, your own tongue, has the most authority over impilo yakho, okay? That's very important. So umama wakho nombaba wakho wakhuluma amagama asindayo abuhlungu esiqalekiso phezulu impilo yakho, and ubona impawu zale nto leyo ifezeka, all you have to do is speak and cancel lento leyo, and endaweni lamagama lawo ukhulume isibusiso, phezulu impilo yakho ngamanye amagama ngolwimi lakho, njengoba ukonakala kwafika ngokuthi ukhuluma amagama kwasebenza ulwimi. As you are correcting the same thing, kumele uphinde usebenzise ulwimi, okay? So mthetho kamoya lo, just as konakala ngolwimi, now musulungisa uzolungisa ngolwimi. That's how that works, okay? Yeah, all right. So that was one thing ungayiqalekisa wena, okay? Then sabuka indaba yabantu abanegunya nelungelo phezulu impilo yakho, okay? All right, there's also another example I want to look at la. Lapha Proverbs, Iziqalekiso chapter 26, verse 2. Iziqalekiso 26 verse 2. Let's begin corner. Iziqalekiso 26 verse 2. Amen. Iziqalekiso 26 verse 2. Ngiyathemba siyaphila sonke uNkulunkulu sesigcinile. Ngiyazi sake ngivule ngomkhuleko, but I've been prayed in the morning. Moya ngcwele uyasebenza. Iziqalekiso 26 verse 2 uthi njengomzwilili ekuhambeni kwawo nanjengenkonjane ekundizeni kwayo, kanjalo isiqalekiso esinganasizathu asizi. Isiqalekiso esinganasizathu asizi. Ngifuna lento leyo. So semizekelo wenyoni la ukuthi njengemzwilili ekuhambeni kwawo nanjengenkonjane ekundizeni kwawo. Amagama le inyoni lezi ziphile emoyeni, uma ziza
emhlabeni zizenzansi, so kunesizathu mhlawumbe sizofuna ukudla noma zizofuna amanzi. So uma ziza enzansi ziza la zihlala kusuke kunesizathu, kusuke kunesizathu esithize. So uthi kanjalo isiqalekiso esingana sizathu asizi. So isiqalekiso esingana sizathu asizi, ngamagama isiqalekiso esingana sizathu asifezeki, angeke sifezeke. Isiqalekiso esingana sizathu ngeke sifezeke. This is very important. So this is very important. For example, I guess sikhulume ngendaba yobuthakathi ke manje. This is very applicable, especially indaba yobuthakathi. So ayikona inkinga ukuthi abantu bathakatha ezumzalwane, ukuthi khona abantu bakini bathakathayo in. Now inkinga isekutheni mabe ubuthakathi lobo buyasebenza. Why busebenze? Njengoba busebenza kusho ukuthi ke manje kunesizathu. Ngamanye amagama kunomnyango ovulekile empilweni yakho wenza ukuthi lesiqalekiso sifezeke noma sisebenze, because ezumzalwane under a protection kaNkulunkulu odile nemuva lakhe in terms of iqalekiso nevumelane bezinzene nomusa obumnyama, udilile naloko waqeda ngako, usihamba noNkulunkulu manje, and you see izimpawu zesiqalekiso zifezeka. It is because khona umnyango ovulekile. Isiqalekiso asizi ngaphandle kwesizathu. Isiqalekiso esingana sizathu asizi. That's a spiritual law. Asizi. Uma siza, uma usibona ubona izimpawu, there's evidence ukuthi hayibo khona into enzakalayo. It's because kukhona umnyango ovulekile. Sizobheka ke iminyango as we continue ukuthi yiphi iminyango evulela iqalekiso sikushaye. Liphinde lithi elinye verse elinye, let me look for this one. Is ukumshumayeli, sabe kumshumayeli. Mshumayeli. Incwadi kaMshumayeli chapter 10 verse 8. Mshumayeli chapter 10 verse 8. Mshumayeli chapter 10 verse 8. Nayo icishe leli verse licishe lishinta yodwa nalo. Lithi ke lona ke. Omba umgodi uyakuwela kuwo. Omba umgodi uyakuwela kuwo. One day sokhuluma ngalo nge-application yaleli verse. Nodiliza ugange uyakulunywa yinyoka. So inyoka ibihlezi khona. Ithi odiliza ugange uyakulunywa inyoka. Inyoka ihlezi ikhona but ayikhona ukumluma ngoba ugange luvimbile. So mase lidilizile kugange ke bese inyoka isiyakhona ukumlunga. So odiliza ugange uyakulunywa inyoka. You understand? So uma inyoka ikuluma, it's because, uma inyoka ikuluma, it's because ugange kusuke ulidilizile. Isiqalekiso singana sizathu asizi. So mangabe uqalekisiwe but lesiqalekiso sinesizathu. So ngamanye amagama abakwazi abantu ukuthi bavele basiqalekise nje ngenxa yo masikhuluma ngalesi sizathu, sisho isizathu esayidini lakho lo muntu oqalekisayo. The one who's supposed to uyena umuntu lesiqalekiso siwela phezu kwakhe, kumele kube nesizathu kuze isiqalekiso siswele. Yayibona into leyo. So ukuthi umoya sifana nomona ngami uyangithakatha, akusho ukuthi ukuthatha kumele kusebenze. Usifana uyangizonda, akusho ukuthi ubuthakathi kumele busebenze. Noma usithi usifana ngimonile ngabe ngabuyisana noNkulunkulu ngaxolisa kuye engithakathe ngoba ngike ngamona, akusho ukuthi isiqalekiso kumele sisebenze. But once there is a problem on my side, mina leyo problem leyo okuyona ama legal grounds noma into esemthethweni egunyaza ukuthi isiqalekiso sifezeke, wazi ukuthi okay, then nomnyango ovuliwe ke kumele ulungise lezi zinto lezo. I hope iyezwakala bazalwane, I hope iyezwakala, very important. So abantu bangakuthakatha angeke kufezeka, you won't even, you will not be affected. And we actually masibheka izwi kaNkulunkulu sinomzekelo walento, sinomzekelo walento. Ake sivule lapha ku Numeri chapter 23 verse 6 to 8. Numeri chapter 23 verse 6 to 8. Numeri Testament elidala. Yeah, ngicela ukuyimisa le video lena, praise be to God. Ngiqhubeka kwenye video elandelayo, so siyaqhubeka kwivideo elandelayo. Amen.